7, talk too early. Oh, Indaba, talking my business, Yesintu, nazo zonke indaba zabasha. Indaba. Indaba yezigubhu whether abantu bakhuluma nabanye ubona ukuthi no kudlalwa ngathi ke lana ekutshela ukuthi isigubhu singenza ukuthi nokuthi and then the information eningi nje about it bese kuzoba ke ukuthi abanye abantu bakholelwa ekutheni badinga ukubooster inhlanhla nezibusiso zabo ngokuthi basebenzise izinto ezithile. So let's just discuss that. Asinalwazi. Sizwe nje abantu besho kancane even on the socials you see abantu beposter. Ake sikhulume nje kahle with abantu abazisintu besadvise besitshele ukuthi lento isebenza kanjani and mhlambe kukhona information jaw dropping info esizoyithola from this. Let me introduce my panelist. I have impunga Yesintu, umbhali wencwadi and researcher umlekeleli Mbanjwa. Siyakumukela khathini. Sohlaza angibonge kakhulu umne wethu ukungamukela kumsakazo omkhulu kangaka ngibabingelela abalaleli behlele emakhaya belalela uhlelo olukhulu kangaka Indaba Yesintu ngibingelele nakoza kwethu. Siyabonga kakhulu. Impunga Yesintu umlekeleli Mbanjwa bese kuzoba ke khona udokotela umnikathi. Sikubingelela Denango. Ngiyabingelela kubalaleli emakhaya ngibingelele kuwe Sohlaza. Ngiphahliwe la. Hayi. Yeah, so my to phahliwe ke. She's in the middle flanked by these gents. Udokotela umnikathi uhleli ke then bese kuzoba umkhulu ufakazi mlaba. Sikubingelela Ximba. Ngiyabingelela Sohlaza abalaleli bonke ngiyabingelela emakhaya sanibonani. All right. Kulo lolu hlelo ezabantu abazisintu niyeni sitshela ukuthi ma umsamo wakho ke waba clean nawe waphila impilo eclean awudinge lutho olunye olungenza izinto zakho zikusiza. Iqiniso into ukuthi khona into engakubooster ukuthi nje wena awudalelwanga ukuthi ube successful impilo yakhe ihambe ngendlela kudinge ukuthi uyibooste ngokuthi ke uye kubantu abafana nani kanjena abaphatha amakhathakhatha in general. Mbanjwa. Sohlaza muhle kakhulu umbuzo. Ngiyafisa ukuthi njengoba igagasi lihamba umhlaba wonke lilalelwa yibona bonke abantu. Abenzi bezinye zezinto esizokhuluma ngazo bangaboni ngathi sizoma endleleni yabo. Kodwa sizophilisa isizwe ngeqiniso sizocaciselana okuthi isintu sithini. Kufanele ukuthi umkhuba sazi ukuthi umkhuba, isintu sazi ukuthi isintu. All right. Sohlaza uphendula umbuzo wakho ke mne wethu. Oh, so sorry ngane but I'm thinking here for 2000 elalele. The difference between umkhuba nesiko? Sohlaza masikhuluma ngomkhuba suke sikhuluma ngento eyenziwa abantu abathile ngenhloso zabo kodwa masikhuluma ngesiko okanye isintu suke sikhuluma ngento efanayo ukubona bonke abantu abayenzayo bonke abantu. Okay. Yeah. All right. So le eyomsamo ke ukuthi umsamo unamandla udinga ukuboostwa ikhonto njalo. Sohlaza into enjalo Sohlaza ikhona abantu bayayenza angifuni ukuthi ayikho kodwa iphambene namathongo ethu. Ithongo Sohlaza ilona elikwazi ukwenzela umuntu izinto. Yes. Alidingi futhi Sohlaza ukuthi uma uzolilekelela ulilekelele ngendlela engaqondile. Yebo ithongo ungakwazi Sohlaza ukuthi ulilekelele indlela thile mhlawumbe uzothola ukuthi kukhona ukungcola okwalingcolisa. Uyadinga ukuthi uligeze ukuze likwazi ukuthi libuyelwe amandla. Kodwa uma usuzolanda into ethile isilwane kube isono sithatha usilethele ekhaya ngenhloso yokuthi kwande inkomo le ekhaya ngenhloso ukuthi kwande imali kubantu bale ekhaya usuku usugejile lapho ngoba ithongo lizoqhela bese kusala izilwane zakho kube izona ezikwenzela lento idingayo kube izona eziba yidlozi lakho noma ithongo lakho. All right, so we include again ukuthwala kanje. Okay, umbanjwa ke lo mlaba kukhulunywa ngezigubhu kuthiwa kunesigubhu sokwenza umuntu abe wealthy abe rich athola promotion emsebenzini abe nefamily enkulu sisithembu and all of that. Ngifuna nje siqale from eqaleni njengoba kuthiwa isigubhu ngempela as in a container umuntu ayithola kinina belapha yini isigubhu. Siyabonga Sohlaza bazokwazi abanye ukuthi kukhona into eyayibizwa ngokuthi iswela masakhula
uma kukhulu iswela kusho ukuthi kuqhamuka from I family yama pumpkins. yes Oh okay, Yes. so ku round kunama okay khona kunamaqhuqhuvu cishe kufana nebhathanathi fanje njenge butternut shape yakhona. All right. kuncanyana phezulu okunye mhlambe mabaza amagula okunye kucishe kube njengamagula bakufaka kukho ke lapho phakathi Okay. Mhlambe uma singacacisa ngalento yezigubhu umuntu uzothi isigubhu nje bese ethi hayi umuntu unamanga umlaba mayizothi isigubhu asifuneki ngoba into eyinkinga ngesigubhu into ephakathi not a container but into eyinkinga ilento ephakathi So lesigubhu senziwa kanjani ke kwenziwa kanjani ubuseza nayo ekutheni it looks like what exactly kubukeka kanjalo so kukhona abasigcina isigubhu ukufaka amakhamba athize phakathi Okay. bese kuba khona ke lese sesenza umkhuba lese sikhuluma ngaso la lesi sigubhu ngaphambi kokuthi sisebenze bayaza basisebenzisayo ukuthi siqala sidluliswe emathuneni siyomukela umoya wabantu abangasekho bese sizongeniswa ekhaya ngizokwenzela umzekelo asikwazi sohlaza ukuthi singakhuluma nabakwamthiyane sithi madoda amakhulu sizobiza amadoda amakhulu sizobiza osikhangane sibabiza esigujini ngamanye amazwi osikhangane bahlala lapha phakathi esigujini and uma usunakusisa igubhu eziningi zinamagama azo gogo nempandla sibani banothize ababizwa ngaso because bayini laba bantu abala bangabantu so kukhona la esigcina khona umuntu engathi mayengena kumelaphi wendabuko bese ethi lo uthwele unesigubhu khona egcinayo bese kuba khona lezi uma ngakuchazela kafushane ngalesohlaza kunesigubhu okuyothiwa sidla uju kunesigubhu lento masithi ingange butternut ungahamba uyothenga amabhiya awu3 ukuthele phakathi kodwa akugcwali mawucabanga lento ishonaphi la phakathi kuphuza laba bantu abahleli la phakathi so that's why ke sigcina sesithi igubhu nje obebeka wow that's what in fact I'm in 2023 when we have these platforms has ngafisa ngilanga yazi ke senze iexperiment mhlambe like singene esigodlweni sakho and then siwathenge lama 750 ml ka beer sisithele and capture it on video so umlaleli can see kungenzeka naso phela nayo isigodlweni mina anginaso but I know ukuthi kuyenzeka okay yes because sohlaza kunegubhu okwazi ukuthi zisuke phansi zimemoyeni zingashokwanga lutho mawucabanga yonke lento ishokwayo ngikhuluma umkhuba wayo lento yezigubhu defying force of gravity yes but thina njengabantu ngenxa yenhlupheko nobupha siya kule yanto singayazi ukuthi isukapi nomlando wayo uthini into esuka isirana emqondweni wethu ukuthi mangithola imali ngizothenga iRange Rover ngizothenga iPol usukhohlwe izinto eziningi wazwakhohlwa even now ifamily yakho okay so on average mhlambe to get one inyanga sibiza malini angeke ngize ngikubeke ngqo ukuthi izibiza malini sengisho nje like estimates khona batho 60,000 or 70,000 khona bathi more than 100 khona bathi ama million kodwa nje engikushoyo sohlaza ngokwezigubhu nangolwazi lami umuntu othwele nomuntu owenza igubhu ngiyakutshela sohlaza akangeni kwi-social media akhulume athi mina ngithwele into yokuthwala iyimfihlo iyinto ejulile into ongayikhulumi into engaveli kufana nalento sohlaza ukuthi sizovezelwa inyoka izinhlwathi lezi ezigaxwa abantu into engasebenzi into yokuattracta yokudonsa abantu but umuntu onenyoka yokuthwala ayibonakala inyoka yokuthwala ngeke uzuyibone. All right. Sikhuluma namhlanje about indaba yokuthwala nezigubhu nokusebenzisa anything nje yokubooster abakini abadala kuze izinto zikhambele ngendlela. Sithini isintu ngalokho? 0861596596 mhlawumbe naso you tried but it didn't work. You know someone or you suspect uyayizwa mhlambe enye lezi zinto ezishiwoyo zibizwa ngamagama and all of that you've seen it so I would like to hear from yourself ngaba anonymous mawuthanda 0861596596 bese ngiza kuwena ke la dokotela khona igama lesetshenziswa lana Dr Mnikadi kuthiwa khona abalozi and kunomuntu nje kuthiwa indlela yakhe yokusebenza ulapha ngabalozi strictly yini leyo abalozi amakhosi akhuluma phezulu isikhathi esiningi uyaye uze umuntu mengabe
ngenwa abantu abadala athi ngiphupha inyoka ngiphupheni ibisisuka lento ngendlela okuyiyona yona bakhona abayididisayo lento ndlela yabo kodwa ngokwesintu kunokhamba lwayo lento oqutshulwa ngalo ukuthi sekwe uma unabantu ngempela abadala bakhuluma phezulu futhi uma bekhona kuloyo muzi noma kuleso sigodlo mebefuna ukukhuluma nawe uzohlola noma uzolekelelwa bakhuluma usangena eminyango so abalozi kuba abantu abadala abazikhulumela bona kwawena uyabezwa kwesinye isikhathi language yabo ungayiqonde bese yakuchazela ume lapho uphume kuyona kodwa ke abalozi abasona isithwalo bayisiphiwo umuntu onabalozi usuke nesiphiwo esiphezulu sure yes 0861596596 you're listening to Gaga FM. This is Indaba and I have a guest I3 I have a expert Yesintu umbanjwa kuzoba ke expert Yesintu again udokotela uDlomo mnikathi Dlomo double barrel and then bese kuzoba umkhulu umlaba on the socials page lithi ke Indaba with Alex ungafona 0861596596 akekho umuntu osayibeke lento ngalendlela engizoyisho ngayo but nobathathu kubuke ngazi ukuthi nonke nithi ukuthwala akuyona into enhle why kunjalo sohlaza ukuthwala sohlaza akuyona neze into enhle ngiyafisa ukuthi nomuntu osakufisa nokucabangayo azi ukuthi uma kwenza uphehla amanzi amnyama emsamo wakubo umuntu nje sohlaza othwele umsamo wakubo usuke sewonile woqeda usuke ecindezela abafowabo ucindezela udade wabo ucindezela isizukulwane ukuthwala kukuphehla amanzi amnyama yes yeah okay all right 0861596596 kwindaba eGagasweni sekubelela anonymous eThekwini yebo Alex njani siyaphila kunjani hayi siyaphila futhi yebo mfethu wasithola nini wena lesakhe isigubhu ufuthi phela ngihambe kakhulu mina kubantu ade ngithi ngifuna abalozi mangihlola abanye bangicele noma sebengihlolele ngolive bese ngicela ngoba ngizwile ngifuna ukulandela ukuthi ngizwe ngithola isimanga ngoba iningi labo ade ngihlale eGoli amaswati ade vele lilikhwele liqhamuke eguleni bebekhushuza igule encane bese lilikhwele liqhamuke eguleni bese bengitolekela bathini manje ngathi mangala ukuthi ikhwele ngelibheke emsamo naleli liqhamuke eguleni kanti lipho kuyilona kuyilona esengicela ukuthi ihambele zakho lapha ngezingichazele ngoba ade liqhamuke ikhwele mase sengiqedile mangabe ngicela ukuthi yena engihlolele ngolife wakhe bese ngithi ngicela abalozi bese gcina esekhushuza leli igule encane bese ikhwele liphuma phakathi lapha eguleni okay umkhazo leli igula lihlangana kanjani nelokuzana no life impela lo wabalozi laba bokuphiwa ime kanjalo ke bafu all right mlaba Sohlaza bengifisa vele ukuyingena kulento yabalozi yabona mangathiwa siyajula ngalezi indaba zokuhlola hey kuyinkinga indaba yokufemba indaba yabalozi sebeyishintshile lento bayikhuluma ngendlela ongesiyo njengoba later on ngifuna ukuphazamisa ximba later on uzochaza uthini ukufemba okay yes qhubeka so lento yabalozi njengoba eyichaza uMakhosi la iduze kwami akusiyo manje lento esekukhulunywa ngayo lekuthiwa sekukhala amakhwele lapha sekunento ethize nento ethi ubulozi sebushintshiwe babuganga bawusebenza ngezinto ezithize eseyizwakala zithi tswi umlozi uphila kumuntu njoba kadesho uphila kumuntu udlobo umoya omkhulu ohlala kumuntu umuntu onomlozi number 1 akahlukani nemfengwane because lento ila emadlebeni akhe uthi mayisefutha lemfengwane ila kusuke kukhuluma khona ayizwe lento yena bese eyakuhlolela but sekunento yokuganga kukhona ngishabezwa amazwi kungcono yena uzwe amakhwele sekhona igubhe ezikhulumayo ezithi mina ngusibanibani ngithi kuwe ukuthi bazalwane akabibikho into enjalo sekuyizinto ezikhandwayo uyazi sebekwazi ngisho ukurecord amafoni Sohlaza bewafake lapha angazi kwenzeke kanja ikhuluma ifoni kube ngathi umuntu uyamhlolela na uthuka ukuthi ikhuluma igubhu indlela nje iganga osekuninga khona. Should you not embrace it as ukuthi in the world of artificial intelligence chat GPT so nazo ezokulapha ngokwesintu there would be voices coming to tell you ukuthi kwenzekani
is it not the case Mlawa? No Sohlaza ivele uma kuthiwa umprofeti noma uyahlola isingisa kulento yokufemba Sohlaza Oh yes. uma kuthiwa umprofeti noma uyahlola utshelwa yizwi noma ukhulume nogogo bakho nomkhulu bakho bese udlulisa indaba bese kuba ilento yokufemba ke Sohlaza engifuna ukungena kuyona imancane ke ecemba before ungene kule yokufemba alright so ngikholwa uphendulekile bhuti ngale yabalozi impela ngiyamuzwa ubhuti ungena khona ukuthi izinto ezinye seyishintshiwe ngithanda kakhulu le ukuthi akeke nabe ichaze ngoba sithi masihamba sina sithi silayelwe ngokukhula kwethu ukuthi ba ufuna ukuzwa ngabalozi kuthiwa behlangene nabakini kuthiwa bafisa bekhulume phemsamo. Okay, all right. Now sizongena khona njengoba ichaza siyabonga kakhulu. My guest I have umlekeleli Mbanjwa and then kuzoba ke umakhosi Mnikathi then udokotela and then bese kuzoba ke umkhulu umlaba. Sikhuluma ngendaba le yokuthi ufuna izinto zakho zikhambele kahle uyayibooster uyathwala isigubhu usebenzisa yini abalozi njalo njalo. Umlaba usebenzisa igama lokuthi ekulapheni ngokwesintu khona into okuthiwa ukufemba. Yini leyo? Sohlaza ukufemba ngokwakuqala hayi lokho sebeganga manje. Ukufemba ila Sohlaza mawuze kumkhulumlaba uzohlola noma uzofemba kunegama wena owawubizwa ngalo ugogo wakho mina kangilazi kodwa mawufika wena ngizokubiza ngalelo gama ngithi usufikile mzukuyana wami sibanibani uhluphekile kanje uzozwa wena ugogo mawumazi uthi hayibo ugogo phela lo sekhuluma la ngisho ngabe kuthiwa ngindoda kodwa izwi kuzoba ngelikagogo so lento ke lekuthiwa ukufemba lekuthiwa zikhulumile izilwane zathi zalandwa kaba akusikho ukufemba manje lokho sekuyaphambuka ukufemba ila kuvuka umuntu wakini omdala evuka ngaphakathi kumuntu ozohlola akhulume exactly izinto ezazenzeka kudala namagama kudala akekho futhi Sohlaza okutshelayo ukuthi hayibo umkhulu wakho lokhuluma akusikho ukufemba mayethi uthi umkhulu wakho ukuthi akusikho ukufemba uyizwela wena okhuluma nawe akazisho naye ukuthi mina umkhulu wakho sure Indaba inumber it is 0861 596 596 0861 596 596 ngisexobo nawe emgangeni ngithatha uLindo Duma usekakasini Mthombeni kunjani Alex right ngiyathemba uyaphila nawe ngiyaphila kakhulu ngingelele nalapha emakhosini amakhulu bengicela nje ningivumele ngithi ukukhuleka ngiyakhuleka kumveli nqangi ngiyakhuleka amakhosi amakhulu injonje lokulishisha nzoma avula kuvalele emzini amadoda ikhuleka entsha nasezanti kuphina kuphi lapha emagumbini amanomhlaba uyena okhanyisa zonke izindawo yacela ukuthi uveli nqangi ayenze lento izwakale izwe lonke ngoba lento enikhulumayo ibaluleke kakhulu izinto ziyashaya emhlabeni inyeke eziningi zibulela izwe ngiyabonga kakhulu indlela iqiniso abantu abalapha e-studio abayibeka ngayo into ukuthi lento yokuthwala ayilungile babo Alex nabahambeli bakho lapho kumntwana osakhulu osafufusa ngiyabonga yona okay so usuphelile umthandazo bengafuna ukungena emlonyeni ngoba ngihlonipha umthandazo sowuphelile manje sengizama manje bese ngilinde phela bese ngilinde amen makhosi hayi awukazoba owabano amen umkhuleko lo usudonsa ngamakhaka somoya sure ukuphela ukuthi engathi into enikhuluma lapho ingangena ubantu bethu indle eminyama isizwe sakithi yes Mthombeni into engiphikayo lana uyelapha kodwa ulapha ngokuthandaza ngobuyoni babu Alex angilutho oyasonta kuphela kodwa manje into enikhuluma ngizokhuphuka umoya ngazi kanjani lento yenziwa yini ngizwe imiso eliphuma kubantu onabo lapha e-studio indlela enikhuluma ngayo lento sengithi mina Nkosi yami ingane ezisakhula kwabazali bethu ziningi izinto esiseke kuzona engathi lento nomunye osekhaya angayizwa alalele babekezela abantu bakithi bangajahisi lento yokuthwala ngoba ingozi kakhulu. Okay
Yeah, nikathi ngiyabona ukuthi amaspirits ena atholana noLindo lana ekhuluma ngendaba yokuthi baningi abantu asebesikemekile out of this and then uthi ke ufikelwe isithunywa njengoba ebenza ke lo mthandazo wakhe. Yes, ngithanda indlela aphahla ngayo noma khuleka ngayo ingakho bengimeseka ngilingithi makhosi ngoba ngireceive lento ayishoyo noma lendlela axhumana nayo nedlozi okuthi ngempela ubukhona bethu la bukona ukudlala akukona futhi ukuthi sizoqhubha isikhathi noma nathi sizongqonqa abantu ukuthi thina sisizakale cha kukhona abantu esibasizayo isikakhulukazi baningi abantu abayizamile lento abanye engibaziyo abanye angibazi isikakhulukazi kutheni isigubhu nokuthwala inhlupheke esibhekene nayo kulesikhathi esiphila kusona senza ukuthi umuntu anqonqoze and singayiyeki leyo ukuthi kwi social media baningi abantu abazi-advertisayo lezi zinto athi uzothola imali ezongena ebanki amagundane aletha imali isigubhu esiletha imali ukuthi nokuthi uthola ukuthi umuntu afaka imali esikhungweni esithize thothi phone siyavalwa iaccount uyablockwa there is a lot of scamming that is involved kulento as well uthola ukuthi kuskemeka abantu ngempela bafuna usizo kube khona abanye abanjengathi uke washo umne wethu wathi asizile ukuthi sizovala imisebenzi yabantu kodwa kuba khona abanye abanjengathi abasebenzisa lezi zinto ukukhuphula imisebenzi bagcine bephoxa ubunjalo bomsebenzi wesintu. No, siyabonga kakhulu Duma. Usalapho emakhosi. Abantu laba abadala nabanikazi bomuzi kuyenzeka yini babe nawo amandla ekutheni uzofika ke sewuyenzile lento bavele bayichithe ingasebenzi sewuspendelo 60,000 ade khuluma ngawo mlapha kakhulu nange ezubazuba kakhulu ngizophendula yes kakhulu ngoba into ake ngisebenze njengami ngumakhosi umnikati wakadlomo yes ngizofike ngihalele mhlawumbe impilo ephilwa ubabufakazi ebese ngiyasuka mina ngithi ngeke ngizwile endaweni ukuthi kuyenziwa ukuthi ngihambe ngiyokulanda mengifika mina ngithola ukuthi akungisebenzeli lapho kusuke sekusukuma ithonga la komnikati lihlangene nelakodinangwe lithi la ekhaya asinawo umntwana ozokwenza into ngoba into errong ngalento yilento yokuthi zivane zivayiswe emalibeni abanye abantu ebese zibuya zizongena la ekhaya ebese liyakhahlela idlozi la sithina sakulithi thina sakukhipha wena ungaphelezelwa noma ungabelethisiwe noma unganabkelisiwe yithutho esingazazi asifuni into ezosinabkelisa so kuyenza ngempela ikhahleleke yes okay so in families njoba esho Dr. Mnikathi manje in families la uthola khona njoba nihleli nje ngama siblings all right and then bese impunga isiyenza lento ke yezigubhu nokuthwala njalo uthola ukuthi amanye ama siblings awakholelwa kuyona ngokwenza njalo kwakho khona yini mhlambe into evimbi progress yalabo abanye abantu ozalwa nabo noma the fact ukuthi bona bayaqhela then ayiba affect ubungozi bayo if kukhona umuntu oyedwa kwifamily owenza lento inthinta kanjani nina abanye nizalwa naye Sohlaza muhle kakhulu umbuzo uyabona Sohlaza umuntu olanda lezinto nomuntu othwalayo umuntu onomona loyo umuntu onenhliziyo embi ngoba usuke ezophehla amanzi amnyama akuhlukile nokuphehla amanzi amnyama Sohlaza inhlanhla zalabo abanye zizothwebuleka yonke into ababebefika le ekhaya bezoyenza emsamo kuphakama yena ingakho lento Sohlaza ithongo lingayivumi nathi singayivumi njengempunga yesintu ingoba umuntu oyenzayo usuke ephambanisa izinto zabafowabo nodadewabo nabazali bakhe kanjalo nesizukulwane awuhlukile nomuntu osuke usubathakathile wabaphehlela amanzi amnyama ngoba bazofika emsamo bathi bazoguqa bazopha ithongo konke okuhle kufana ngabe kuyenzeka kubona kungenzeki kwenzeke kuyena kuphakame yena uthola ukuthi bona bayasebenza yebo kodwa into zabo zidonsa kanzima impilo inzima ayihambi kahle ngendlela abafuna ukuthi ihambe ngayo sure yeah 0861596596 sengumahlikihla kamasho kunjani hlekihlazi mthiyane siyaphila ngibingelele nehambeli zakho lapha yeah sure in fact before uraise i-question yakho ngicela ukuthi kube yimini ukubuza kuqala yeah mhlawumbe umzwile lana mpunga yesintu ekhuluma ngendaba yokuthi umuntu owenza lento yezigubhu nokuthwala usuke nenhliziyo embi because usuke ecendezela ifamily yonke ngoba yonke into abathi bayenza ngenhliziyo ezinhle imunco yilezi zinto zakhe but today it's possible ukuthi in one family kube khona umuntu noma ababili
abazoba successful but uthola ukuthi abanye abazalwa nabo baphuwa kakhulu. So umuntu ozolalela sikhuluma manje usezovele acabanga isimo sakhe ebese ecabanga ukuthi kusho ukuthi usisi wakhe noma umfowabo khona into ayenzile. Your observation and advice to umphakathi ngoba igama elijwayelekile lelo lokuthi waphendula amadlozi ukuthi abheke yena. Now that sesikhuluma lento yezigubhu, I'm sure umuntu nomuntu olalele manje usesimene sibucaye usezovela acabanga ukuthi kusho ukuthi umuntu wakithi wenza lento okukhulunywa ngayo egagasini. Yeah, kona mthana noma ngifubhodeni elishisayo nje kodwa yeah ikhona yesinto kanjalo but kwesinye isikhathi hayi ngoba sonke isikhathi umuntu ophumelele ngoba kukho izinto ngempela eziyuganga noma ezikuflathela isidlozi ukuthi libheke ngakina kuphela kuyenzeka kokunye njengoba singafani noma sizalwe sinyene sodwa mina uthola ukuthi nginomlozi noma ngisebenza ngabantu abadala kodwa lonke ukhalo lakithi alukho so inhlanhla nenhlanhla kuyenzeka yehlele umuntu ibona mebe naye lakho ukuthi noma yehlele kuyena lo wakho kodwa usawubheka umndeni ngoba akuyona yonke imindeni esinabantu abaphumelele abazokwenza into eyuganga into kanjalo. No ngiyabonga kakhulu mfethu but ke befuna ukubeka ke your perspective kule matter. Mosana kujoin by the way we are on Kakasi, we are talking about ukuthi uma ufuna ukuba successful ufuna incebo ufuna amabhizinisi ufuna amathenda ufuna ipromotion ufuna nanoma yini into ufuna izingane kanje so lento yezigubhu nokuboost umsamo nokuthwala sithini isinto ngayo iwenze njani umsamo yebo ke mahlekehle ya mthiyani ake ngibeka nje zibeka kahle insizwa zakithi no wami lapha babeka kahle impela nampela cha ngiyaba support 150%. Yabo mthiyani ngicathi umlaba oke wathinta indaba yomlozi nokufemba. Yes. Umlozi Yesu sakhona nokufemba izinto ekhona. But i-society esiphila kuyona njengamanje angithi nesilungu sithi culture evolves from time to time but not in terms of values. The values still remain the same. Ngichaza ukuthi into yeqiniso ihlezi isuki khona noma kukhona lezo inguquko ezizoba khona njengoba kuqala bobungekho ubuhlalo kodwa namhlanje uyambona umuntu egqizile ukuthi nabo ubuhlalo obindicate ukuthi uthwasela umlozi noma ngabe yini uyabo nakhona la emlozini ukhona umlozi okuzoba umlozi weqiniso nokufemba zoba ukufemba kweqiniso kodwa ngenxa yokuthi abantu sekukhona nobuqili nobugebengu nokulamba phakathi kwisociety esiphila kuyona umuntu segcine seyiphosa entweni ezwe ngoba kuthiwa umlaba unomlozi uyabo bese gijime khona without proper research ne consultation ngempela ukuthi la uyakhona uya in the right direction yini uyabo ngoba lezi izinto ezikhona ngoba mthiya uma ngabe ngempela sithi wena unengane ingane yakho ngebhadi indlule emhlabeni before puberty stage kanti lo ngane ibinesipho leyo ngane minesiphi sibuya ngoba umuntu okhulayo bekufanele iqhubele isimo lesi ebiphiwe sona ingena komunye udadewabo noma afowabo besizwa ukukhala amakhwela ngiyalinganisa leyo ngane izofola andumloza ngithi because that child idlule emhlabeni before puberty stage ile group efola ngapha kwegroup yamanono yes kodwa ke angehlele ngenza isikhathi angifuni ukusidla nami no thank you for clarifying it bafethu does it resonate with indlela enenza ngayo nangimahlekile beka iperspective yakhe yeah it really does ngiyayithanda futhi narrative yakhe it highly relates ukuthi ngithande la ethi khona iculture iyashintsha isikhathi nesikhathi but ama values awasingawashintshi ngoba sisesikhatsini la manje even indlela esenza ngayo umsebenzi wesintu sesihamba nesimanje uyayibona lonto ngibone mina ubutfakazi enza into nami ngihalele ngingabe ngisambuza ngigijime ngishone lapha ngiyoyifuna engaphezulu kwakhe sesikwi competition isikhathi esiningi and ngendlela esenza ngazi izinto manje sesihamba sifuna nengcebo uyayibona lonto isikakhulukazi ngizobheka kuthina abalaphi bendabuko ngoba indlela esesenza ngayo sesiyawujivaza ngisho umsebenzi wesintu ngendlela esenza ngayo. All right. Mhlambe nawe ume lapho esintu and usebenza ngazi igubhu and you think ukuthi kule conversation yethu khona ipart esalayo
we can always have a part 2 of this conversation next week. Kube ukuthi nje laba abanikeza igubhu kusebenza kanjani bayichaze leyo nto. Indaba egagasini 0861 596 596. 98.0 emkhambathini eKatholijo dilika phansi yophumela entshanga nakompopomeni all over KZN Kakasi FM. Yeah, it's Alex on Indaba. Yeah, the only show that allows you to think. Speak your mind and be heard. Oh, kuluma silalele on Indaba Kakasi FM. Thank you for joining us via channel here YouTube and ungalalela le podcast we forward qale nje ngaba base family friend colleague even nakulama groups okuwona ku WhatsApp le app yakuvumela ukuthi forward this content ungayidownload nje for free and you are listening to Kakasi FM Indaba Yesintu njalo nje ngolesithathu from 7 to 8 and yethulo Alex Mthiane here on Kakasi and my guest namhlanje nginomlaba ngibe no Dr Mnikathi then bese kuzoba ke no Mbanjwa 0861 596 596 ngisempopomeni ke now ku Mehlentsango Sokhela sure sekubingelela Mehlentsango usekakasini sanibona futhi yebo khamba kahle ngiyaphila njani futhi no siyaphila nathi ya ngicela ungibulisele nakubahambeli bakho futhi sure futhi nami ngicela ukubuza la yabo lempophomeni basho into ecishe ifane nazo igubhu kwathiwa uma ngabe ngingasahambi kahle angazi noma Amagundane aphuma agcwala umuzi ngoba manje lempophomeni indlela asegcwele ngayo nje emgaqweni ngisho ulinyathelo uyazi ukuthi khona into elikhulu olinyathelile usaba ngisho ulinyathela ke manje. Okay, so impophomeni ke by the way igama lendawo engase Hawick. Yes, so ngoba ngiyazi ukuthi impophoma ila abantu becleanswa khona njalo njalo. All right. So yes. So uthi uyasola ukuthi kusho ukuthi zisuke seyiphuma ingakini la Mnikathi. Ngakithi la Nkosi yami ya nami ngufakazi wala Amagundane. Oh. Hayi maningi shame agcwele ngingakagani abevele egcwele sase ekhaya besiwabiza ngemkuku. Makhulu mhlawumbe isandla sami sincane makhulu kakhulu la Amagundane. Yeah, tholana amakati. Noma unganawo amakati you know kuba khona lento mfowethu ngiyayizwa lento angithanda ukulibiza igama lapho thi umehlo vele nami ngwakadlomo kulungile noma ngangani umoya wa connect. Yes impela wakadlomo nginayo le yanto yokuthi empophomeni ziningi igameko kuleya ndawo esezike zenzeka angifuni futhi ukuhighlight ukuthi ingobo sibanibani benza ukuthi cha singaze mhlawumbe siwumphakathi sibheka abantu abathize yebo ngangayizwa nami leyo nto ukuthi mhlawumbe umuntu umekade naMagundane alethe imali maye ngasawagcina ngama rituals akho ngiyizwa maye ngasawagcina ngama rituals akhona vana sabalala so into ekhona akekho umuntu oneremedy ngoba kade sixoxa la off air ukuthi inkinga isithwalo somuntu sisecret yomuntu othwele awukwazi ukuthi athi umuntu ethwele sesibona thina ngama side effects ukuthi Amagundane agcwele endaweni but aphuma pha wabani asazi iremedy yakho na yini mhlawumbe umnikazi okade adlule emhlabeni asesela stranded because leya mfihlo yasekuthwaleni awuyixoxeli ngisho umuntu ombatha naye akekho umuntu ongafika la azothi ukuthwala ngokuthi umngozi bakho nobuthi ukuthwala ama speculations kuphela hence we always say uma uzoyothwala be careful and be sure and know ukuthi uzo affect umndeni wakho affect abantu abasondelene nawe makhosi uphindu affect ngisho umphakathi owakhelene nawo ngoba isithwalo ama side effects akhona awagcini kuwena kuphela ayasabalala. No siyabonga. Manje bengicela ukubuza mhlawumbe sisekho isixazululo sokuthi singawaqedela Amagundane asekhona unomphela nje kuyoze sibe nezingane zikhulele kuwona. Asikwazi dinangwe ngoba into enkulu kakhulu asazi isisuka sawo asukapi wena ngokwazi kwakho. Yebo. Hayi siyabonga kakhulu hayi siyaphenduleka. Kancane nje Sokhela ngizwe ubhavumula lapha na unesithunywa yini? Hey
uma wena esithunywa yazi nami ihlala lento kuvele ukuthi angisho ngisho ranking la isha yazi lento driver sebazi bathi i-joking mina kanti vele isholoke nje umshayeli wetekisi ngidrive amatekisi alempo phomeni all right no kulungile siyabonga kubhuti siyabonga awukathi kuzwakalile lapho yes ngisengathi makhosi hayi ngimixole ngiyabonga kakhulu all right siyabonga 0861596596 this one ingaba difficult guys but inhloso yethu is ukufundisa as well asibona thina belaphi singabantu nje phaqa khona izinto ezicommon mhlambe ingaba zimpawu zokuthi cishe uthwele ukhathini ukwenza kwakhe cishe unesigubhu yabo Sohlaza uzobuye udlule lapha kumne wethu yabona Sohlaza umuntu othwele akakwazi ukukhuphula abafowabo nodade wabo uyena nje uphakamayo kuphela imali nayo nezinto anazi kakhulukazi imali akabapha abafowabo akabapha odade wabo ngoba imali engeyona yethongo imali yezilwane inomthetho wayo uma kuyimali yethongo kulula ukuthi abafowenu nodadewenu ubenzele izinto ngoba ithongo likuphathisile ukuthi ifukula abafowenu nodadewenu kodwa la ngoba uba ungoqo abestinji ngamabomu inkinga Sohlaza ukuthi le mali nayo uyazi yena ukuthi kunezinto ezimthethe enzima mhlawumbe kunento alala nayo ebusuku manje akakwazi ukuthi afike yena athwale kanzima ebusuku bese kube ukuthi khona abantu abazovele bajabule angamane kuthengela into oyifunayo kunokuthi akunike imali ngeke imali uyithole bawofakazi nabo bayakwazi lokho yeah laba Sohlaza lo daba lithanda ukusho Sohlaza njobe beke umne wethu kuthanda ukuba zinyana ngoba kukhona into ezinye ongeke uzuyibone ngempela ukuthi lo muntu uthwele futhi ikhona ezinye izinto ongayibona mhlamba ke ngisho lokho kunamadamu aziwa nje uthi lela damu makoke kwabhuka udinga hayi ngoba liqothwa inyoka gcine sekuzwakala ukuthi idamu likabani leliya izingane zakhona ziyashona okanye inkomo nani ziyadliwa kudla into kabani lapha yana into efika ibebhlungu kakhulu ngalento yokuthwala na kanjani uma sekuthwelwe egcekeni kuba naleyo ngane nje engathi ayisathathi kahle engqondweni because izilwane noma izinto lezi zisuke seyiphila kuleyo ngane leyo bese kuzoba bhlungu ke uyayibona ukuthi lento ayisekho normal into eyenziwa yilo muntu la ekhaya number 1 asikwazi ukuthi umkhulumi laba siyakwazi uyahlonishwa usebenza abantu uphetha abantu but at the same time wonke umuntu osebandleni udlula kuwena ekamereni wonke umuntu yayizwa izinto ezenza lento eyembathile ioperator ngokuthi iyojabula ngale yandlela ukuze ibe nalawo so kuningi so impawu leso wena ungabulo ukuthi hayi uyipervert kanti this deeper than that exactly so zikhona izinto ezinjalo okubhlungu ke Sohlaza ukuthi uyabenefita wena umuntu othwele kodwa abantu ake ngenze isibonelo umlaba unamathwasa u24 but kuwo wonke lamathwasa kaMlaba alikho eliphuma lisebenza nginento enzani edonsa amathwasa uyangithola la ekhaya kuyagcwala esigodlweni kungena abantu bazohlola but abasizakala bathola imisebenzi nginento eyisidonso sabantu okay yahlekisa lento guys I have to share this bengafuna umphazamisa umlaba bengise ekhaya kithi la ngizalwa khona recently and then I took isithombe nje ngimegcekeni so kwi background kune dam nje udotshwa kulona ofish yes and then some of abantu ababiphawula bethi leli dam lengemuva ila kuhlala khona ishandisi yakho so ngizumlaba ethi kuke ukuthi mangabe kunomdamu ukuthi kuhlala khona but lelo damu melingakaze libe nobungozi yayibona khona idame laziwayo useleke laba nobungozi la ngakithi but khona elaziwayo nje ukuthi ngibuka njalo mlaba yeah Sohlaza uyabona Sohlaza umne wethu umlaba uthi into ebaleke kakhulu ngoba nayo le yasemanzini Sohlaza kubalekile ukuthi abantu sibaxwayise okuthi abantu bayabanazi izicupho abazishiye empophomeni uthola ukuthi umuntu uzohamba aye empophomeni ngesikhathi esithile awukwazi ukuthi uzoba nesikhathi esithile sokuya empophomeni ekubeni abantu abeza kuwena abantu abadala ababembethe bedinga ukuthi baye emanzini kusasa kodwa wena besuthi uzoya ngonyaka ozayo ngesikhathi esithile
yini lo yakuyona ngesikhathi esithile fana nayo leyo yokuhlaba ngenyanga ethile every year every year ngenyanga ethile kuyazi ukuthi kaDlomo kuyahlatshwa i-birthday anniversary graduation party nokunye nje okusimple sohlaza okusimple nje once mina njengoba ngiwumholi futhi ngiwumuntu osiza abantu akwazi ukuthi kunabantu ngempela ozobabona uma sekuthiwa sekuyaphunywa sekiwe emathuneni uvela phuma athi nyelelele akayi umuntu othwele emathuneni akasondele esidunjini number 2 kunabantu usebenza abantu lo muntu mokwathinta ukuthi siyema ayizwani phela izilwane namanzi akeze ukuye emanzini because sekuvuka lezi zinto so once when usutha usaya esidunjini awusondele esidunjini uyasolisa thina bomndeni awusaya emathuneni uyasolisa thina bomndeni wena awungene emanzini but usiza abantu abezela bafuna ukuhlanjulula bafuna ukuyiswa empophomeni makuthiwa kunabantu abanabalozi kufanele beyiswe emanzini ayisiziba isiziba isona esiphethe kakhulu abalozi uzoya kanjani benuthwele awuyi manje impunga kwakho ne-swimming pool kodwa ungeni phakathi nakho you see right on the socials ulungelo mtshali uzothi lezigubhu ziliqedile elikamthaniya sibulalana mihla namalanga and then bese kuzoba khona another comment okamshengu Shabalala very interesting siyabonga Gagasi FM fresh and educational content Mthiyane thank you for asking the relevant questions and to your honorable guest siyabonga for ukucacisa nokuthi nisichazele bayabonga all right and then bese kuzoba khona another one and uKing ezothi baqoqile igubhu nesikhathi nje esithize esisiphilayo sesilawulwa izona uphinde manje kube ngazi ukuthi uyasithola kodwa kuzuzele okunikile ngoba kumele ukuthi kube nemali phakathi and then bese kuzoba khona ke unhlanhla ezothi ngamane ngihlale ngiyiphantela njengoba ngenza imisebenzi yezandla indaba ufuna ukuceba fast ineyinkinga right and then ebese kuzoba uSiphamzi Zelankatha kubi but Alex abantu bafuna lezigubhu and ayisaphephile ngisho nezingane and then enkosi ngiphile uzothi igubhu zikahle uma uzoqale ucele idalweni zakho bese uyohlola ukuthi ziyahambiselana yini nawe igubhu before usithathe ithini comment yenu lapho sohlaza hey ngicela ukusheshe nginqande nje le ngoba ngike ngafisa ukuyiveza ukuthi uma usuyolanda isigubhu kumuntu inkulumo bayiqhokisa ngaleyo ndlela yokuthi sengathi ungasihlanganisa nedlozi lakho lizo ngeke idlozi lisebenze nesilwane ngeke kuze kusebenzisane idlozi futhi ngeke lisebenze nomoya wakomunye umuntu noma wakomunye umuzi ngoba ngithe mina the most yalezigubhu sohlaza mina sengihambile le ndlela ngiadvertise and uma sengifika ngizokhipha isigubhu wasilandayo kuyadabukisa sohlaza uma usubuka abanye bakubiza ngamagona bethi hayi kuthiwa amagona kuthiwa kuzobamba umsebenzi kuzokhanda umsebenzi and abanye ukufika endlini yangenhla la kuphahla khona okuhlala khona abantu abadala kuthiwa kwathiwa singasuki masiphahla asokhuluma la sibabize la odinangwe odlo izinto ezidabukisayo sohlaza okay mfana futhi Mkhizwe Elemonville welcome to Gagasi yebo ngiyabingelela yes siyavuma nathi ngenxa yesikhathi nje ngihlale phezulu kwendaba ngicela ukubuza kulaba abathwalisayo ukuthi bake badayisa ama products ngokuthenga iproduct yomuntu is it possible yini ukuthi nawe isithwalo sokususayile ngokuthi usuna le product yalo muntu and uyayisebenzisa endlini ekhaya Makhosi ngicela ukuyinika ngibusela kumlaba noma kumbanje ithathe empunga sohlaza mnewethu kushiyana ngokuthi lo mkhiqizo wakhe uthakwe kanjani kuzokwenzeka uthola ukuthi uzoba nawo umkhiqizo nje omuhle ukuthi ukwazi ukugeza sohlaza kodwa bese kuhluka mhlambe nezinto azifakile uthola ukuthi njengoba phela umuntu othwele vele umuntu emkhuba uthola ukuthi sohlaza uzofaka izinto ithongo lakhe lingezwani nazo yena ngaba nazo izinto ezinhle uthola ukuthi uzokwazi ukugeza ngazo yonke into ibe yinhle kodwa okubalekile izinto azifakile ukuthi ziyahambisana yini nethongo lakho noma cha sure Sibonga kakhulu umpunga Yesintu ke leyo umlekeleni banjwa ngikholwa ukuthi uphendulekile mfana futhi ngithatha siyahlatshwa nawe Newcastle Shosia Sanibona yebo sabona no la into efake yonke lento enkingeni iyodwa nje
Yilokuthi mawune business noma unento oyenzayo bese kuba ngathi ubona ngathi khamba kancane yabo. Bese uthi mawuyohlola bese bekuchazela ngendlela ukuthi mhlambe ngisakhuluma ngendlela esimple hayi hamba wenza umsebenzi o1 2 no 3 uwenze lowo msebenzi izinto zihambe kahle. Yeah. Bese abantu omunye okubukayo bese ahamba naye eyofuna usizo. Bese yena ke athola ukuthi uzothola mhlawumbe umuntu wrong ozomnikeza izinto zokuthi mhlawumbe boost abantu. Okay, so kahle nje ukungabe nepatience nanokubukela abanye abantu bese ufuna into esheshayo. Njalo siya? I think usho njalo. Pressure nje unnecessary. It's an unnecessary pressure and I think ngike ngakubalula lokho ukuthi iyona into egcina isiphusha abantu to these elements ukuthi badliwe imali based on these advertisements bagcine mhlambe lezi zinto bezithola kuyizona zigcine zilimaza umndeni zenza yonke lento wrong because another thing ngesigubhu siyakulekelela sigcina sikushiya endleleni. Oh, okay. So umuntu obekade nesigubhu ke phela imfihlo yakhe bese eyashona lezi ilwane izisala zenze njani? Bengifuna ukuthi ke Sohlaza ngoba sesivala nje zisala zuhlupha kakhulu umndeni ngoba usuke sehambile umnikazi wazo kodwa asikhumbule ukuthi kwakukhona inkatha yomsamo okwakuyizinto ezazenziwa ngobaba nje hayi ngoba kwakuyisithwalo. So uma ihamba engashilo vele konke lokho kuyaphela. So uma vele wahamba washiya kunje konakele emndenini. Alright, siyabonga kakhulu baba Fakazi Mlaba ithini number yakho Ximba? 076 492 110 076 492 110. Alright, siyabonga kakhulu Fakazi Mlaba melapho Yesintu and then Dr. Mnikathi Dlomo. Alright, yami number is 074 051 4679. Okay, siyabonga kakhulu dinango. Alright, impunga Yesintu mlekeleni banjwa? Impunga Yesintu Sohlazi yatholakala ku 071 627 6343 u078 959 1894. Umsamo Sohlaza ukhiye. Siyabonga kakhulu kuma guest ethu. I hope ufundile nawe ukuthile. Lo hlelo uzolithola ngizolifaka kwi-app luzobe selukhona ukwazi ukulalela i-podcast and then ubuke futhi na ku-YouTube. Ngiyabonga lama topic ngiyawathola kuwena mlaleli, so I would encourage you ukuthi makhona mhlambe ngoba sikhulume kanje kube khona enye topic esingangeni kuyona ngqo. So feel free to engage me ungi-emailele indaba@gagasina95.co.za. Thanks to the production team led by Mr. Spalele Nzuza kanye ke no Q Sqiniseko Madlala. This is Indaba Yesintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. Nazo zonke indaba zabasha